Sanibonani webaholi bonke besizwe sakwaZulu Natal weprovince yakwaZulu nobuholi bendabuko. Angazi umhlonishwa umdidiyeli umhlongo angeke ngimbize umhlonishwa ngegama. Kodwa kukhona engifuna angicebise khona yena makungahamba le video yami izifike ngubuthelezi mina-ke walapha eMsinga kwamajozi eMthaleni isigodi ngiphethwe induna umbatha. Angizuyisho undaba ezithe ngiphethe angizumusho nje kodwa ngikwamajozi isizwe sakithi usho ukuthi uzoyibonela-ke nabo ubuholi ukuthi kusho ukuthi mina ngingaphansi kwabo ubuholi. Ngididwa ukuthi undaba ezitha ukhuluma umdidiyeli wamabutho ukhuluma ngey'nhlamvu eziyophela. Uthi kuyophela iy'nhlamvu bamfuna efikile uMax Makhanya lapha kibo. Phelela Zulu angikuzwa makuphuma kumholi lokho. Umholi bengithi uzothi uMakhanya ngokona kwakhe sesimvulele icala sithumela amaphoyisa ukuba amdinge amthole amlethe lakithi engamuse enkantolo. Angazi-ke noma uZulu usenenkantolo la azogweba khona abantu. Futhi umholi ongangomhlongo ufanele nethi kuyophela iy'nhlamvu eziyobe yidubula abantu lengane ka-2000. Hayi angikuzwa mina mholi ukuthi uthini. Ngiyabezwa abantu bayakweseka mhlawumbe abanye mhlawumbe abacabangile kahle ukuthi iy'nkulumo zakho zifanele nekhulunywa umholi. Siyabahola nathi abantu sibaholela nina njengesizwe sakithi njengesizwe sakwaZulu. Kodwa angizwa mina mawuthi kuyophela iy'nhlamvu ngendaba kaMax. Kodwa futhi uwena oshoyo ukuthi laba bantu abasemva kwakhe uthini kanti? Wobani abasemva kwakhe? Ukutshela obani lokho ukuthi kunabantu abasemva kwakhe umhlonishwa umhlongo? Wobani abasemva kaMax abamtshela ukuthi akenze lezi zinto akazenzayo? Nakhuluma naze naqinisekisa ngezinto ezenziwa bethi. Ngapha nikhuza umhlongo ukuthi izinto lokhuza uMax ukuthi lezi zinto akakhulumayo zenziwa bethi. Nani nikhuluma inzwa bethi yini baholi manje manithi ekukhona abantu abasemva kaMax? Wobani ake nisichazele bona kuqala before nithola uMax. Futhi sizwe sakwaZulu phuma nodabeni lokuthi uMax akuphelele uZulu uMax akabanjwe. Kuyicala lokho enizama ukukwenza. Ngale kokuthi usexolisile. Kodwa nje lokhu ukuthi uMax akabanjwe ubanjelwana uMax abantu abanganawo abangekho emthethweni okubamba abantu. Abantu la eSouth Africa abasemthethweni okubamba abantu amaphoyisa. Akuvulwe icala livulelwe uMax bese uMax uyabanjwa. Maninzi kulokho enikukhulumayo ngoba lokho enikukhulumayo nikhomba ukuthi niyodukisa isizwe sikaPhunga noMageba. Nithi akabanjwe ubani uMax? Hayibo. Hayi mholi ngeke mhlongo hayi khona. Hayi bafa hayi noma ngwayinduna enkulu ke phela yakwaZulu ewumdidiyeli kodwa ngendlela okhuluma ngakhona ukhombisi ukuba umuntu owaziyo umthetho wesizwe wezwe. Uyaganga uMakhanya sonke siyambona ngokuhlambalaza inkulumo noma ngabe khona noma ngabe azikho lezo nkulumo. Kodwa wena unalo ilungelo. Ubani okunikile leli lungelo lokuthi uthi kuyophela iy'nhlamvu? Ziyobe buyaphi iy'nhlamvu zibhekephi idubula abantu? Hayi mina ngiqondene nawe-ke manje mhlongo hayi nawe uyaganga. Nawe nje uyaganga. Nebutho eliholwa uwe eliholwa umuntu ongaboni emahlweni wena kusho kuwe mina mhlongo. Hayi uthi iziphi iy'nhlamvu eziyophela? Ziyophela mayibhekephi lezo nhlamvu? Zibulala bani? Ukhona umuntu okumele abulawe ngokona kwakhe. Asibuyeleni emthethweni baholi. Asibuyeleni emthethweni nje asibabaholi asibuyeleni emthethweni. Noma ngingona kangakanani kodwa nawe mhlongo njengoba ngikuzwa mina ukhuluma ngenhlamvu ukhuluma zonke izinto enganambitheki. Kodwa mina ngeke ngivume ngoba unabantwana nawe kufanele ubondle nomndeni okumele uwondle ukuthi kuthiwe bulawa abanjwa. Kuyophela iy'nhlamvu kubhekwe nomhlongo. Ziyobe ziyaphi iy'nhlamvu kuwe manje? Ziyaphi empilweni yakho? Ukhulumile. Uma kuyiphutha okukhulumile akubekwe ukuthi kuyiphutha. Usubuyaphi umthetho ukuthi kuyophela iy'nhlamvu? Umholi omkhulu kangaka odidiyela amabutho kaZulu athi kuyophela iy'nhlamvu hayi angikuzwa mina mholi angikuzwa. Mama,
bekhuluma kabi ngami, ngicela ungabanaki dali, ushada nami. Noma abantu bekhuluma kabi, ngicela ungabanaki dali.